Namhlanje ngicela ukuthi ke sikhulume ngomlanjwana nelongwe. Yes, okunye sizokufaka wena but ngicela ukuthi siqale ngalezi ezithu but I know ukuthi sizokhuluma ngesidikselo, sizokhuluma ngevelezandlebe, sizokhuluma ngedaba. Ingakho ke kubalekile ukuthi indoda ikwazi ukuthi iganwe abafazi ababili abathathu kuya phezulu ukuze ikwazi ukuthi mayisesikhathini lo akwazi ukwenza lezi zinto ngoba kujulile ukuba sesikhathini. Ingakho sithi ingane igazi lokuqala kumele ligezwe ukuze lingayenzi ibe unondindwa noma ihamba ingena ilalo abafana ibe isidlalo sabafana izobe igadwe ilamakhehla iyaqhwakeliswa ke ngegobongo. Siyabuya ke siza lapha umlanjwana wona udalwa ingane ezalwa intombi la ekhaya, izalwa intombazane la ekhaya. Kulungiseka kanjani kokomlanjwana? Umlanjwana na uyana ke intombi isiyenze iphutha yazalela la ekhaya, yazala la ekhaya. Ubaba noma umfana lo ozalisele ingane yala ekhaya uthatha inkomo kamama ayihambise lapha. Manje ngiyayinxake ke mina mangizwa kuthiwa ilobolo leza nosomtsewu noma leza nabelungu ilobolo, kodwa sinamakhehla kwamama ngapha kwa left sinamakhehla kwamama. Amakhehla kwamama umama noma ubaba umama ozala ingane kuzoba umkhulu ozala lo mama lo, kuzoba ubaba omkhulu ozala lo, kuzoba umkhulu ozala lo, kuzoba ukhokho ba u5 ngapha nangapha ba u5. Izinkomo njalo lezi izinkomo lezi ezu5 zinkomo nangapha zingaki lezo nkomo zu10 bese kuba inkomo kamama ukuthi umgadile lo mntwana ezingaki es11. Indiki ke lona limele ukuthi umntwana wentombazane mayengena esikhathini usuke lale namakhehla la ekhaya esembona ukuthi usengakwazi ukugana ayokwakha umuzi wendoda. So umntwana ulala namakhehla kuqala before ayolala. Yes, before ayolala nendoda yakhe. Igazi lokuqala nje lelo kuthiwa ungene ku menstruation period. Umntwana usuke elalwe amakhehla la ekhaya. Owomfana usuke lalwe izangaza la ekhaya elale nazo. Ingakho kuthiwa mayethomba nowesilisa ethomba kuthiwa uyiphuphe elele nesalukazi noma intombi enhle ebonakala nje iyinhle aphuphelele nayo evuke eseyichamini. Mayevuke echamile kanjalo uyaphuma uyabaleka uye entabeni uyobuya nenyamazana lo mntwana lo okutshengisa ukuthi usekhulile useyindoda usengakwazi ukwakha umuzi usengakwazi ukuzala abantwana. Yizinto ezenzakalayo lapha. Mayibuya naleyo nyamazana leyo iyona ezokwazi ukumgeza imkhiphe emntwaneni. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Patanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Oh my goodness, it's season 16. It's been 5 years of Munchies and Thoughts mkhulu. Yeah. Yasetshenzwa la ekhaya. Sewusebenzile mthini. Hayi yasetshenzwa. Sewusebenzile ngempela. And yazi ukuthi ngendlela engifuna ukuthi nje kuma Munchies wami kuzo zonke indawo lokho bekhona ngiyabonga kakhulu isupport yenu inhle kakhulu mkhulu. Yazi ukuthi Facebook sihlezi ku 85,000 now followers. And ngiqeda ukuyiqala nje manje ngo April. It's not much like going through yona, but I am a Facebookers. I want to say thank you so much. I comment, abayakhuluma, abayabonga nangolwazi, and we've got Munchies even from overseas. Being names Munchie ephuma eGreece. Yathi nje chef ngise South Africa kumele ngihlanganile nawe ngoba uhlelo lwakho luyasakha kakhulu. Luyasilekelela kakhulu. And siyabonga nokuthi futhi ulethe abantu abahlukahlukene ngoba siyafunda uyabona ukuthi njengoba uhlala usho chef ukuthi thatha lokho okusebenzelayo ugijime nakho lokho ungakusebenzeli ukushele. So honestly ngifuna ukuthi nje ngiyabonga kubona nawa TikTok TikTok sikhule kakhulu phela hlezi ku 300,000 plus. And bahlale belindile nje ukuthi Tuesday iza nini, and ngiyazi ukuthi abanye bafisa ukuthi ngabe ngenza ama live every now and then. Unfortunately phela nginezinye izinto engizenzayo kodwa nje uma nesikhathi ngizowenza ama live, and ngiyabonga ne-support yenu. Please ni-subscribe ku Munchies and Thoughts, ni-subscribe ku TikTok i-channel yethu yonke nawo. Anyway mkhulu ithi ngathatha isikhathi kunika sikhuluma ngakho namhlanje. Ngizocela ukuthi uzazise ukuthi wena ubani, ubuyaphi, udume ngani, ushefu nama number wakho ngoba ama Munchies ayakhula every now and then.
Umkhulu Mazibuko lo uyibiza ngomahluleli womoya. Ngiyacabanga ukuthi Manchester Ntoti ingazi ngomkhulu Sanusi bebethi Sanusi hayi manje umehluleli womoya kufika ikhehla lapha lafela ngitshena lathi hayi izanusi zingane ezincane iyafika ikhehla la ngitshena ukuthi izanusi zingane ezincane sesambe kakhulu mina nawe njengoba sihamba nje sesihlula imimoya thina umoya ozofika ukuthi ufike kanjani kwenzakalani ngoba mawuthi umehluleli ukhuluma ngamajaji ukhuluma ngejaji ijaji liyakwazi ukufaka makufaka icala lisenkantolo loqulisa inkosi amakhosi ayaqula icala aquliswa amajaji ijaji alinayo ukuthi umkhulu noma umncane noma ungakanani makufana ukuthi uqule ipresident iyaqula iqule ngaphansi kwejaji wathi lafika leli khehla la ngitshena ukuthi hayi usukile esigabeni sezanusi manje khuphukile umoya umehlulelo womoya umoya wokugcina lo wathi ngoba kumoya wokugcina lona owehlula imimoya yonke imimoya iyofika ikwazi ukuthi iqhamukapi yenzeke kanjani ilungiswa kanjani kwenzakalani ingakho usumehlulelo womoya ngoba konke okuzayo uzokwehlula wena ukwazi ukwehlula ukuthi lokhu kudalwa ukuthi ingakho abantu sebehamba ngalomoya ukuthi nokuthi uqhamuka la lomoya ubekufanele ukuthi kuvinjwe la ubantu ukuze ukwazi ukuthi uvimbeke izinto ezikanjalo umehlulelo womoya umkhulu Mazibuko usuku olundo lumahlekehleni la suka khona ngihlala eThekwini mangila eGoli sengila eProtea njengamanje la engikhona la engihlala ngakhona ayikho inkinga uma ufuna mina uyangifonela uzoyithola inamba yami ngithe kunjalo yazi ukuthi kunenye lapha ku Facebook ngoba ngithi na ku Facebook futhi sesingenile hayi singenile omunye uthi hayi kwa classmate wami lo ibengifake i-episode yakho lapha so ubhalela ngakho ukuthi kwakuyi classmate yami lo enhlazatshe yebo enhlazatshe angithi inaqala mangifika lapha ngafike ngasho ngathi ngiphethwe inkosi yaseMambatheni mina enhlazatshe singabakhawa enhlazatshe eSt Victor isikole kuthiwa iSt Victor i-secondary school bekuyi-boarding school namanje ukuthi futhi iseyiyo i-boarding school kuyikuthi ke ngoba vele phela thina sesaphuma ezikoleni asisazazi no ushilo lo le manje leyana uze uthi omunye futhi you know into engithandayo ngohlelo lwami iManchester Ntoti shem ama-manches ayakhuluma ayakhuluma so nami futhi leyo yang-encourage ukuthi ngiqhubeke ngoba kusho ukuthi hayi iyenzeka lento ngiyabona omunye uze ubhale lapha ngazi uthe ngomunye athi hawu akusukumakhelwane wakho lo anyway so thank you so much mkhulu ngiyasithoba phambi kwakho ukuthi ngaso isikhathi manje ngikucela ukuthi uzofundisa uyaba khona siyabonga Mthiya ususiphakamise kakhulu Mthiya uhlelo lwakho linamandla ngiyangibona na TikTok impela mabengena abantu ngibona ukuthi izinto zenzayo ungabusama manje ngabona njengamanje ungabusama yana phambili kakhulu baningi abantu abazosizakala abaningi futhi abantu abazokwazi ukuthi babuyelwe yithemba ngoba abantu belahlekelwe yithemba izinto engasenzeki zizokwenzeka iManchester Ntoti inkulu kakhulu ifinyelela kuzo zonke indawo ngiyayibona nami ukuthi iyahamba kwangempela iyasiza nathi siyasizakala ukwazi ukubona ukuthi njengoba sithi singabehluleli bomoya nje siyakwazi ukuthi njengamanje kungena umoya ukuthi uqhamukapi lo moya uma ubezwa abantu bekhuluma uyasho ukuthi abantu bahamba kanjena okusho ukuthi into ebathathile yile njengoba kuza lento lena kufanele ukuthi igwenye kanje kubantu kuze i-generation ezokhula manje ingangeni enkingeni efana nale ikhule iyazi ukuthi mawenza ukuthi kuzoba ukuthi mawenza ukuthi kuzoba ukuthi manje Manchester Ntoti ifika nabantu abaningi abaqhamuka nendlela eziningi siyabonga leli khaya silibonga kakhulu liyasilekelela siyabonga my Manchester ke uyichazile ukuthi uba niyamazi kakhulu isanusi kodwa manje sekumehluleli mina ngimbiza umkhulu Mazibuko ke and ngiyabonga kakhulu futhi my Manchester siyanibona namhlanje ngicela ukuthi ke sikhulume ngomlanjwana nelongwe yes okunye sizokufaka wena but ngicela ukuthi siqale ngalezi ezithu but I know ukuthi sizokhuluma ngesidikselo sizokhuluma ngevezandlebe sizokhuluma ngedaka so basically today my Manchester sizokhuluma ngomlanjwana ilongwe idaka ivezandlebe isidikiselo izinto esikhuluma ngazo lezi please do join us on Tuesday if singaqedanga namhlanje because more you get it on Tuesday 7:00 on TikTok live chef_personally mkhulu ngizocela ukuthi uqale umlanjwana
uze ngelongwe but konke lokho esikhulume ngakho mhlawumbe ungaqala itafule lakho uyazi la kwaMacintoki wokhulumani ngiyabonga Mthiya okokuqala nje Mthiya masibuyele emuva mina ke ngiyayingithanda ukuthi yonke into siyiqala eqaleni kuze sibuye nayo ngendlela okuyiyona masibuyele emuva indaba yomlanjwana besingenayo ngoba abantu abaningi bebeganana mangikhuluma ngokuganana ngikhuluma ngabantu abacacayo mina insizwa ithatha intombi ithatha intombi into iyiganise mayiqeda ukuyiganisa bese bezala abantwana sebekuphi sebesekhaya kubo wendoda uthatha intombi into yayiganisa bezala abantwana ingakho ke uthola ukuthi lo yamuntu ongowesifazane kuthiwa akafuneki ukuthi atholakale semoshakele noma esemekeziwe ukuze agane esahlambulukile kusho ukuthini ukuhlambuluka kusho ukuthi kufanele ukuthi mayifika la ekhaya akwazi ukushanela zonke izibi ezingashanelekile ekhaya ngoba uzobefika nabantu bakubo yazi ukhumbuleke Mthiya ukuthi umntwana uzalwa indoda njengoba ezozalwa indoda nje umntwana kufike kube indodakazi kube indodana noma kube indodana nendodakazi okusho ukuthi igama lendoda bonke laba abantwana laba bazalwa indoda uma ke kukanjalo owesifazane unamadoda kubo njengoba enamadoda kubo ingakho uthola ukuthi inkomo noma isitho sakhe sangasese sibizwa ngenkomo ngoba emakhaya sikhula kunendlu yakwagogo kunesibaya njengoba kunesibaya nje indlu yakwagogo ngoba kushiwo nje kuthiwa eyogogo indlu yakwagogo noma indlu yangenhla bese kubuya kuzoba isibaya sibekelwe na sibekelwe ukwazi ukuthi lona likhaya lamakhehla yilapho esibiza khona amakhehla okungangeni khona noma ubani noma okungangeni khona abantu besifazana kwengisho kanjalo abantu besifazane bengene beyobiza amakhehla ngoba uhlala abantu bala ekhaya ababahloniphayo abangakwazi ukuthi bavele bakwazi ukukhuluma nabo la ngaphathi kwesibaya esibayeni so manje ingakho owesifazane isitho sakhe masibizwa kuthiwa inkomo yebo ngoba isibaya sihlala inkomo inkomo la ekhaya ekababa kusho ukuthi uma emosha lenkomo umosha isibaya sika baba wakhe kuhlala ke inkomo la ngaphakathi ingakho kuyinkomo lesi sibaya lesi mawuthi uyasibuka sikekelezelwe ngeyigcobo noma ngeingodo sinogodo olulodwa oluphathi nendawo lokho kukutshela ukuthini kukutshela ukuthi umfazi mayegana usuke ingane yokuqala yendoda ezothi iwazi umthetho wayindoda iwazi umthetho wekhaya nenqubo nesikompilo la kulelo khaya noma inqubo mgomo yakulelo khaya ingane yokuqala ingakho owesifazane ethi endodeni baba ngoba ungubaba wakhe ngisho ukuthini mangithi ungubaba wakhe Mthiya ngiqonda ukuthi ngalesi sikhathi eGhana lo wesifazane uba nje uyise noma umalume ngisho kulotsholwa akulotsholwa kumama kulotsholwa kubaba noma omalume uma kukhona umkhulu la ekhaya kulotsholwa kumkhulu akaze kuthiwe kufune kumama makuyolotsholwa mayisigana ke lentombi ibanjwa uyise ngesandla ayibambe ngesandla la ayoyiganisa uma eyoyiganisa kusho ukuthi sebehlalile phansi lomndeni wakhanda ubuhlobo wakhanyiselana ngezinkinga zomndeni ngapha nowangapha futhi kufuze ngabe vele makulotsholwa kukanjalo hayi lokhu kulotsholwa kokuthi ubani usefundile kwase kuba ukuthi kumele nikhiphe inkomo kanje ngoba zona lezi inkomo zinhlambuluko phezulu kwalomntwana inhlambuluko yeinkinga zakubo ingakho uma esezoganiswa owesifazane umeganiswa ngisayidlala nje ngiyendlala la eqaleni ukuthi kuza kanjani ukuthi sibe nemlanjwana namhlanje uma ezoganiswa owesifazane angithi uqala ekhula eingane ephuma ku9 years agezwe lo muntu lo athombe enzelwe lento ebizwa ngomhlonyana namhlanje mina ke ngiyayibize ngithi ithunga kowesifazane ngithi ithunga kowesifazane kowesilisa uyahlonyiswa umhlonyane nomhlomuhle manje uma enzelwa lezo zinto lezo yizona igaba ezimenza
abe umuntu ophelele ngaphansi kwekhaya. Uma eqeda ukwenzelwa umhlonyana lowo esiubiza ngomhlonyana namhlanje mina ngiubiza ngethu. Uma enzelwa lelo thunga lelo, angithi uyagonqisa umntwana uma esesikhathini. Agonqe mayiqeda ukugonqa lo mntwana lona aphume nezintombi ekseni noma izingane ezilingana naye aye emfuleni ayogeza abuye semukelwa ngembuzi kwenziwe lo mcimbi ke kugidwe phambi kwesibaya. Ngoba ugidela amakhehla kwenzela ukuthi amakhehla esibayeni ajabule ngokuthi ingane yabo sebeyigezela amakhehla aphila kuyo. Bese bemenzela amagobongo amathathu umntwana. Kube yindiki, kube yindawo nenono. Inono limeleni na? Inono limele abantwana abedlule bengaziwa nabedlule yena engabazi kodwa abazali bebazi. Inono limele lokho. Kuthi indiki limele sona isibaya. Limele sona isibaya okunamakhehla phakathi indiki lelo. Kuthi indawo limele indlu yakwagogo, indlu yangenhla. Indlu yangenhla okuyizi izalukazi la kuhlala khona izalukazi. Bese ke lawo magobongo lawo enzani na? Afika hlambulula abantwana phezulu kwalomntwana wentombazana. Ahlambulula abantwana abaziwayo nabangaziwa bakwabo. Abaziwayo nabangaziwa abangadala ukuthi kusasa yena umntwana abe nenkinga yokuthi ayithole esedlulelwa abantwana abaphuphuma enza ama-abortion izinto ezinjalo. Kugezwa labo bantwana phezulu kwakhe ngenono lendlalela lelindiki nendawo okungamakhehla nani nezalukazi. Mayisegeziwe ngenono indiki ke lona limele ukuthi umntwana wentombazane mayengena esikhathini usuke lale namakhehla la ekhaya esembona ukuthi usengakwazi ukugana ayokwakha umuzi wendoda. So umntwana ulala namakhehla aqala yebo before ayolala. Yes, before ayolala nendoda yakhe. Igazi lokuqala nje lelo kuthiwa ungene ku menstruation period. Umntwana usuke elalwe amakhehla la ekhaya. Owomfana usuke lalwe izalukazi la ekhaya elale nazo. Ingakho kuthiwa mayethomba nowesilisa ethomba kuthiwa uyiphuphe elele nesalukazi. Noma intombi enhle ebonakala nje iyinhle aphuphelele nayo evuke eseyichamile. Mayevuke echamile kanjalo uyaphuma uyabaleka uye entabeni uyobuya nenyamazana lo mntwana lo okutshengisa ukuthi usekhulile useyindoda usengakwazi ukwakha umuzi usengakwazi ukuzala abantwana. Yizinto ezenzakalayo lapha. Mayibuya naleyo nyamazana leyo iyona ezokwazi ukumgeza imkhiphe emntwaneni imfake ekubeni indoda manje phelele ngoba nalo ekubeni insizwa ngoba nalona uyintombi into uphelele. Bese ke enzelwa leli gobongo lokugeza leli igazi lokuqala eliphumayo lendiki. Bese lo mntwana lona aphinde futhi ngalo indiki leli aqhwakeliswe amakhehla. Uqhwakeliselwana amakhehla mthiya lo mntwana. Uqhwakelisela ukuthi lo mntwana amakhehla amgade. Angabi nezinkanuko zokulangazelela ucansi ngoba uselizwile ebusuku. Uselizwile uyabona umntwana uqala lapho phela ukudlebeleka kuthiwa ungena estageni ngokuthi angene esikhathini. Mayingena nje esikhathini usengena estageni lo mntwana useyadlebeleka kasazeke umntwana kasabambeki uyaze laphi lento ayihalelayo nayifunayo. Uyaze ebusuku emathongeni lamakhehla la ekhaya amlalile lo mntwana amngcolisa. Amlalile lo mntwana amngcolisa ingakho ukulala kuwumkhuba. Sithi senza umkhuba. Ngisho abaganene benzani umkhuba ngoba ukulala akusiyinto okufuze ngabe iyenzeka nje. Imkhuba mningi. Akusiyinto engabe iyenzeka nje inemimoya eminingi ukulala nje kuyikho. Kunemimoya eminingi ingakho ngithi mina umuntu mayethanda ngoba amakhehla nokhokho bethu bebengathanda. Bebakha imizi yobaba babo. Namhlanje sifelwe imizi kanjena sizala imlanjwana kanjena ingoba sesiyathanda thina. Siphinda futhi thina sigqokisa izicathulo ezinkulu kunathi. Uyazi umntwana mayigqoka izicathulo ezinkulu akayifasile noma uyifasile izintambo zinde uyawa ushanga ubuso phansi uphuma amazinyo kwenzeka into eziningi. Thina sigqokisa izicathulo ezinkulu kunathi. Sifuna ukungena phakathi kwabantu ababili abathandanayo kubaba nomama. Sifuna ukungenela lezo zinto lezo. Sithi umama ubaba uhlukumeza umama. Uyangena lapho umntwana. Uyamhlukumeza umama, uyamhlukumeza umama. Kanti awazi yena umama yena akaza kutshela ukuthi umenzeni ubaba kuzamhlukumeza ngoba akekho umuntu ongakulanda ekuthanda kini. Akulande kuthiwa ukulandile ekuthanda
akulandela ukuthi azokushaya azokuhlukumeza akwenzeki kanjalo kodwa kuba nezinto ezenzeka la ngaphakathi othola ukuthi indoda lokhu iyayikhuza lezi zinto iyayikhuza izifike entweni yokuthi imshaye ngalesikhathi imkhuza babo babili indoda ayithanda ukuthi izinto izenze phambi kwengane isikhathi esiningi umama ofika afaka ingane enzela ukuthi zimlekelele kubaba ayifake lezi ingane bese indoda ke isiyenza ngoba manje iyabona ukuthi angeke ngikwazi ukuyinqoba lento phezulu kwalo mama uma lokhuzana uma ngizosaba lezi ingane angeke ngikwazi agcine ke senza izinto phambi kwengane ugcine sekuba kanjalo ke ingane ithi hayi mina ngikhulu baba ehlukumeza mina nje emthiya angaze ngibone umama ubaba eshaya umama ngoba ngingaka nje namhlanje ubaba uhambile na 42 years ngina 12 mina bengaze ngize ngimbona angazi ke noma bekwenziwa ukuthi bengimncane ngoba akungakho ukuthi bebengaxabana ngoba ubaba beqonywa eqonywa futhi afike nayo intombi kahle ekhaya afika amkhipha umama endlini yakhe alale khona umama alale kwagogo umama mayikuthi besibona ngalokho thina ukuthi useyinsukwini umama bengumphekeli baba eseyinsukwini ngoba umama besuke esesikhathini somgonqo esikhathini sokuzila besibona ngalokho ngoba ubaba ubenemoya eminye wathi mayethi ekhwezelile ngelinye ilanga wathi uyakhwezela nje ubaba waphathwa isisu waba nenkinga makhumalo okwenzakaleni wachaza kumama ukuthi hayi ngibona izingane mina zenza kancane izingane zenza kancane ngagijima mina ngathi ngiyokhwezela ngenzela ukuthi ibhodo lisheshe ingakho ke kubalekile ukuthi indoda ikwazi ukuthi iganwe abafazi ababili abathathu kuya phezulu ukuze ikwazi ukuthi mayisesikhathini lo akwazi ukwenza lezi zinto ngoba kujulile ukuba sesikhathini ingakho sithi ingane igazi lokuqala kumele ligezwe ukuze lingayenzi ibe unondindwa noma ihamba ingena ilalo abafana ibe isidlalo sabafana izobe igadwe ilamakhehla iyaqhokeliswa ke ngegobongo yehliswe ilokhuzana izalukazi zibe ngaphansi kwamakhehla phezulu kwalengane iqhokeliswa amakhehla azokwenzana lamakhehla lo phezulu kwalengane azoyilibazisa uma izizwe ngathi iyalangazelela amakhehla afike ayilibazise lengane ayilibazise izikhule iyofika ku21 25 ingakho namhlanje ngesilungu sine 21st iyofika ku21 lapho mayisifika ku21 iqhwakelwe lamakhehla sekuyabonakala ukuthi bayagijimisana manje nabalingani bakhe bayagijimisana bese kubizwa imndeni yabo bobabili ihlaliswe phansi kuthiwe la ekhaya 1 2 3 esiyenze phezulu kwalengane eyenu yomfana siniyenzeleni 1 2 3 bese ihlala lezi ingane ihlale phansi ziganane ingakalali mase iganana ke ingakalali lengane igazi layo lokuqala eliyokhishwa umyeni walo liyophumela ecansini la ekhaya liyohlanza izalukazi ezithunga amacansi ingakho ngithi mina yithunga leli lenzelwe ingane yenzelwe ithunga ngoba iyathunga ikhanda inkamba yenza yonke into kuyikuthi ke awukwazi ukulikhanda ukhamba usesikhathini ngoba phela ukhamba lu sensitive kakhulu ukhamba mawuqala ufaka emlilweni liyaqhuma uma lizothintwa umuntu ongahlambulukile ukhamba nje luyilo uma luqala niyalibumba nilibumbe maloma loludaka ufanele ukuthi imali ngathi lingene emlilweni ukuze likwazi ukuqina manje uma uzolithinta wena ulokhuzana iluka isicephi ingane iyathunga abantu abathunga yogogo okay abathunga let's go to umlanjwana ke manje yebo sesifike lapho ke ukuthi lo mntwana njengoba manje eseyogana angeke asakhona ukuthi azale umlanjwana phela la ekhaya kodwa lo mntwana uma engenzelwanga zonke lezo zinto lezo kulula ukuthi angavele alale lo mntwana azale umntwana kuphi la ekhaya ngithi ke emadaleni besingenawo into okuthiwa umlanjwana siqala manje ngoba sesineyinkinga nje manje kanje siqala manje umlanjwana nje kuthiwa sekunentombazana ezalela nje ekhaya bumi izale nje bumi ekhaya izaliswa umfana futhi naye bumi izaliswa umfana ngoba umfana akaqeqeshiwe akathonjiswanga akakhuliswanga lo mfana nentombazana ayiqeqeshiwe ayithonjiswanga futhi ayikhuliswiwe manje ubavele bazala abantwana bengaganene ngoba uthi ngifuna ukubona ukuthi angaba nomfazi angazalana akekho umuntu okuthiwa akazali kodwa kusuke kunenkinga ekhaya ongabe ufihlelwe yona kunenkinga emakhehleni la ekhaya ukuthi awahlambulukile avela lale nawe akungcolisa mayekungcolisa awuhlanjululwa ngegazi lokuqala alale nawe mayekungcolisa uzizwe ulangazelela uvuka ngoba ngisho naye yomfana
bekuze ogogo thina masikhula bebecabuza intotolozi bathi mncwa awuthi ngibheme. I know, ngiyayazi leyo. Angithi okukutshenisayo ukuthi vele ukuvuka kwalento kuyavuka nje, iyavuka nje. Uyavuka umuzi wakho uyavuka nje umncane ungafundiswa ngumuntu uvuke ngoba ogogo bayabhema. Ogogo bayabhema mawulele wena, ogogo balayikha bayafika babheme. Bakwenza ukuthi ulangazelele umuntu wesifazane ungamazi. Angithi yabona iyo ke into esilwa nayo lapha ngoba size sithola imlanjwana emadaleni ke besiba nedaka. Idaka. Besiba nedaka emadaleni. So besingabe nomlanjwana kahle kahle. Hayi umlanjwana ukho. Bewungekho ngalesa sikhathi ukhona manje. Bewungekho. Bewungekho ngalesa sikhathi besiba nelongwe sibe nedaka. Besiba nedaka sibe nelongwe. Okay. Siyabuya ke siza lapha. Umlanjwana wona udalwa ingane ezalwa intombi la ekhaya. Izalwa intombazane la ekhaya. Kulungiseka kanjani kokumlanjwana? Umlanjwana nawo uyana ke intombi isiyenze iphutha yazalela la ekhaya. Yazala la ekhaya. Ubaba noma umfana lo ozalisele ingane yala ekhaya uthatha inkomo kamama ayihambise lapha ya. Athathe amahlawulo awahambise lapha na kunenkomo kamama lena ithathile yena ngoba labo mama kuze sibe nemlanjwana namhlanje labo mama bebeyiqikelela ingane ngoba bebezoholelwa ubaba ngenkomo ukuthi ingane ukwaze ukuyigada uyazi yafika estage esokuthi sokugana hayi sokuthi inikwe isikhiye kuthiwa manje usungalala nomfana cha sokugana iyohlanza umuzi wamadoda. Ingakho besingenazi inkinga eziningi kudala ngoba zonke lezi zinto beyigcinwe emakhaya. Manje ke bekuba khona inkomo kamama ayinike ubaba lengane lena ayinike ubaba kulezi inkomo. Ingakho ngithi nje kancane Mthiya sibise labo 5 laba esibaphethe ezandleni zethu. Manje ngiyayinxakeke mina mangizwa kuthiwa ilobolo leza noSomtsewu noma leza nabelungu ilobolo. Kodwa sinamakhehla kwamama ngapha kwa left sinamakhehla kwamama. Amakhehla kwamama umama noma ubaba umama ozala ingane kuzoba umkhulu ozala lo mama lo kuzoba ubaba omkhulu ozala lo kuzoba umkhulu ozala lo kuzoba ukhokho ba u5 ngapha nangapha ba u5 izinkomo njalo lezi izinkomo lezi ezu5 zinkomo nangapha zingaki lezo nkomo zu10 bese kuba inkomo kamama ukuthi umgadile lo mntwana esingapha es11 bengihlale ngizibuza ukuthi why bathi inkomo ezu11 ezu11 yiyo leyo nto leyo ngoba insizwa mayiyolobola nje isihamba iyolobola labo baba laba bebesuke befuna inkokhelo ngokona kodwa mawukuthi ubulobola nje wena ulobola ingane ingakalukhuzana ingakamoshakani ngoba lezi osuyikhishiswa wena ezu5 ngaphezulu kwalezi ezu5 zala ekhaya ingoba wena usumoshile lengane wayimosha kunenkomo lapha kulengane lena ezobe esisekelo ngoba amakhehla la ekhaya lana amahlanu la esibelethweni sikanina ayisekelile lengane inkomo leyo yesisekelo sithi udondolo kube khona inkomo yesidikli ile yamanyala enganeni ezalelwe ekhaya ewumlanjwana ezalelwe ekhaya leyo nkomo leyo idliwela ngaphandle namhlanje bayifaka ekhaya bayifaka emafrijini bafaka amanyala kuphi ngaphakathi kwekhaya. Ingakho sesiba nenkinga la ekhaya zezinto ezingalawuleki zesidalo esingalawuleki la ekhaya ngoba ngisho lana ukuthi bayifaka ekhaya ingene namanyala. Lenkomo lena idliwa obani mayala lapha ngaphandle idliwa zidalwa zala ekhaya engafinyelele emsamo amakhehla ahambe engaganiwe izalukazi ezahamba engaganiwe odabawo ngesixhosa o-anti thina sibabiza ngo-anti obabekazi ngesizulu sibabiza ngobabekazi baphelela ngaphandle abangeni kulamathonga abaye emsamo labo bantu labo basuke behleli ngaphandle badlani ke bona ngengane yabo yikho ke lokho abasuke bekudla lenkomo yamanyala yokuthi nabo beze bengagani nje kwakunezinto mhlawumbe ezenzakalile ngaphansi kwekhaya noma ababezenze ezazingezinhle bese bedla leyo nkomo leyo kuba khona inkomo yesidikile okuyiyona lenkomo yamanyala edliwela ngaphandle iphele abantu bangaphandle bayafika bayisikele bahambe nayo size sithi ke nakusenkomeni
ekhaya makwenza umsebenzi akwengithi nje makwenza umsebenzi sithi kunamantshontsho. Yawazi amantshontsho. Kuthiwa kunamantshontsho makuhlinzwa inkomo. Amantshontsho adliwa ubani? Yilabo abantu ade behlinza kuphi esibayeni. Akusibo abala ekhaya bonke labo bantu. Abangaphandle. Untshontshelwa idalwa zala ekhaya engafikinyeleli esithebeni. Kusuke kuntshontshelwa zona. Akwenzeki ukuthi mawukuthiwa awufinyelele esithebeni awungeni emsamo kuthiwe akukho okuyisabelo sakho yize kuyimfihlo kusekwapheni lokho kuyisabelo. Ingakho ke kuthiwa amantshontsho kuntshontshwa kulona owenzelwe kule nkomo. Senzela umkhulu umsebenzi, senzela ubaba umsebenzi bese sikhipha amantshontsho azodliwa. Aphinde futhi ahambe nabantu bangaphandle abahambayo ukuthi bayokwazi ukupheka lezi idalwa ngalesikhathi bephuma nayo lenyama. Bephuma nayo la ziyadla lezi idalwa zala ekhaya. Ziyadla zidla amantshontsho ngoba ifinyelele enkomeni yesithebe ngoba isosingcolisa isithebe. Zona zingcolile. Okay ke bengekho lapho. Bengidla kulomlandlwana. Kwenziwe lesi sidiki lesi esenziwayo. Umntwana bese kuthathwa imbuzi. Kuthathwa imbuzi ekuyingeza amagceke noma ingeza umsamo. Ithathwa isiwe emsamo kufike kubikele ubaba la ekhaya noma ikhehla la ekhaya mayikuthi umkhulu. Kubekelwe yena kuthiwe mkhulu noma baba nansi imbuzi ezogeza isono ukonakala kwengane yethu ewubani la ekhaya. Bese kuthathwa leyo mbuzi leyo inyongo yakhona ithathwa inikwe lengane njalo bayithatha abantu abadala bayifaka emanzini bahamba iyogeza ngaphandle lengane yentombazana igeze nomntanayo ukuze idalwa zala ekhaya zingayitholi inuka uyicala la kubo esendeni kayise lengane umlanjwana nonina oyintombazana la ekhaya ongaganile. Ubani othenga lembuzi? Imbuzi ifika nabasemzini. Njalo ifika nomfana wecala kubo umfana. So umfana wecala uzoza nembuzi. Ulethe imbuzi ezogeza. Yebo ezogeza lo msamo nomntwana. Okay. Bathatha inyongo bayithele emsamo. Bayithele emsamo ukugeza isithebe sala ekhaya nesidalwa sala ekhaya esesingcolisekile. Ngiyabona ke lokhu kokuthi intombi bihamba umhlanga sekwenziwe imbuzi yani leye intombi eyogeza intombi ukuthi usemoshakele izinto ezinjalo. Uyayibona? So kodwa into eyenzakalayo la lo mntwana lona bavele bamthathe bahambe bayomgeza bathathe leyo mbuzi leyo bayisemsamo bayibulale bamgeze ngenyongo nomswani bese besuka lapho bathatha isiphandla bamfake lo mntwana lo omlanjwana lo mlanjwana ingane le eyumlanjwana bese beyasifaka isiphandla basifake esandleni sokunxele. Okay. Bayifaka isiphandla iyaphandlwa iphandlwela ukuthi lezi idalwa zala ekhaya lezi eziqhophekile ngoba ukuphandlwa hayi ngoba iphandla seyihambe ifakwa nje bahamba bonke umuntu sengifaka isiphandla abanye bayithenga lapha kwaMayimayi abanye bayithenga emakethe lapha bayithenga khona. Siyathengiswa isiphandla? Oh mthiya namhlanje uzobona okunye kuhlatshiwe lapha kwaMayimayi angazi ukuthi imbuzi ebikade ivelephi abantu bathenga isiphandla bayasifaka benzela nje ukubukwa ifashion. Okay. Benza ifashion badayisa isiphandla yini yani leyo ngoba lembuzi ikhulunyelwe ubani kwenzakalana mawukuthi ke vele unezidalwa ke engahlambulukile mina ngazi uyoqhubeka naleso siphandla bese iyaphandlwa lengane ngoba ithonga la ekhaya lenze njani liqhoshwe libhekile ngalomntwana osezalwe la ekhaya unini engaganile bese iyaphandlwa ke lengane bayisiphandliwe lengane ikona kuyibika lengane lapha ekhaya ukuthi ingubani la ekhaya wakabani lengane lento ingubani wakabani lengane le ingakho ke beyifaka isiphandla bayayiregister lapha emsamo sekuphelele awukwazi ukuthi kuthiwa wenzela ingane umlanjwana uyenzela imbeleko hayi mina angikwazi ukuthi kuyenzeka lokho angikwazi lembuzi esuke kade ikhishwe umfana ukuzohlanza isidalwa sala ekhaya asidelelile wasingcolisa iyona ephandla lomntwana. Okay. So now umfana lo mayisezile nalembuzi le ukuzokugeza lesidalwa sala ekhaya asidelelile. Lo mntwana lona engabizwa ngesibongo sakhabo baba or samela abizwa ngesibongo sala ekhaya? Yebo angabizwa ngesibongo sakhabo baba kodwa umsamo ula ekhaya benzela ukuthi ingane ingakhuli ingazazi ukuthi yakabani igcina isilala nezingane zakubo. Igama nje lelo ukuthi ingiyaka mazibuko. Angithi yimi umfana omoshile. Asikisi igama leli lithi ingiyaka mazibuko igama layo
eyokhula ibuza ukuthi kukaMthembu la ekhaya noma kukaShandu la ekhaya mina ngabizwa ngoMazibuko bisiyazi ukuthi hayi wena ubaba wakho walapha ya ubaba wakho walapha ya yenzela lokho ukubizwa hayi ukuthi siwa kubo isiwa kanjani ecaleni isiwa kanjani enjeni ngoba inja ngisho bezobikisisa ukuthiwa injidla amafutha. So ayikho into errong umuzo umlanjwana uma ukuthi ubaba or umfana lo wonile lapha kuloya muzi ulethile imbuzi yebo yecala yebo imbuzi yecala yokuhlanza yebo sizomphandla and singambiza ngesibongo sakhe ukuze ukuthi ubani lona mhlambe ungathi unzima umfana ngwamazibuko uthi unzima lo akhule nje usandile nzima kungani la ekhaya kukwambatha mina ngibize ngonzima uyabona umntwana useyazi ukuthi mina ngiwalapha yana ngoba uyahamba lo mntwana lona ahambe busithe noma ahambe ngale ayokwenzana ayonyathele isidalwa sakubo ngoba vele sona sikhona kunenhloso ethile ngale kwelamathonga eyenzekile kuze kuzalwe lo mntwana bayazi bona kungenzeka ukuthi lapha kwaMazibuko nje kunenkinga abafana bekho la ekhaya. But mkhulu, I think that's why manje sesinenkinga yokuthi sithole imlanjwana ithandana nabantu besibongo sakubo khabo baba ingoba abanye ababatshela abantwana amaqiniso. Yebo Mthiya, uyabona leyo nto leyo kufanele ukuthi yazeke bangathi abantu uyinje ubaba wakho ini akakwenzelanga lutho ubizelwana ngesibongo sakho akwazi kanjalo ngoba lapha makuhlangana amathonga ayithu yizeke leli lisigebengu lamosha la kodwa kuhlangana amathonga ayithula uma kuyikuthi uyayikhipha inhlawulo ezibizwe indoda ngomuzi kayise kufanele ukuthi lengane itshenwe igama layo ngoba ngisho nentombazana ingabizwanga yona entombazana kodwa ukungayibizi futhi izoqhumana nomfana wakubo bese uthini wena. Yeah, kunzima. So my manches, I hope you are learning from this because kubalekile njengamanje sisesikhathini la sithola ukuthi umbatha uthandana nombatha. Yebo. And ngoba umama kaMbatha azange beneqiniso umbatha akazamtshela nje ngoba abantu besilisa bayabuthola ubunzima kakhulu ingane yomfana kunzima kwayo bese lo mlanjwana ke uma usephandliwe ke lo mntwana useyakhula lo mntwana uqongo wamathonga la ekhaya maniqeda ukumphandla mhlawumbe akhule ke esefika ku12 years esethomba kwenzeka zonke lezi zinto lezi nimshayela amagobonga la ekhaya uhambe ithonga la ekhaya lithi wena unamacala kamkhulu wakho okwembethe la ekhaya bese limthatha ithonga limuse kubo noma bamthathe la ekhaya bamuse kubo ayokwazi ufuthi uthathwa yisalukazi umakoti wakhe ugogo wakhe amusele kubo ayogezwa insila kayise ingakho namhlanje Mthiya siba nezinkinga ngizothi nje ngikukhulume lokhu sengibuke kakhulu mina ke Mthiya ngibuye ngibuka ibhola ngisupport iPirates I know ngibuye ngibuka ibhola manje ngiyabona lapha emabholeni abantwana abaningi ngisikhuluma nje ngomfukeni lo khona umfana omncane la odlala kuPirates okuthiwa umfukeni. I think ngimbonile kwenye ivideo yomunye umngani wami mhlawumbe yamazi uNgcobo 2010 angaze yeah khona okay ngibuka lento yalo mfana loyana lo mfana ithonga nakubo limdumisile lamthatha lamfaka kuPirates lasekhakonini lesibeletho amakhehla asekhakonini amdumisile amthatha amfaka kuPirates waba negama ngethonga lakubo ube uRathomo la efika la kuPirates lamdumisa leli thonga These limdumisile ukushuthi uyabona ubaba angimazi noma ubekhona nempilweni yakhe ngalesikhathi ekhula lo mntwana useyabona ubaba wakhe lo mfana usedumile usethi akashintsha yoba umfukeni lo mfana kuyimanje usemaphepheni njengamanje usemaphepheni ubaba ulwela ukuthi akasuke manje kuPirates ngoba unegama ayephesheya ulwela leyo nto leyo uyabona manje ukuthi leli thonga lasekhakonina selijikele lo mfana liyamjikela uma usayina icontract icontract ingenye into uyisayina neteam ingenye into so manje yiyo lento yemlanjwana ithonga lasekhakonina lithi okay usungwa kamfukeni wena okay
sekulula ke manje ke akwesithatha ngokwethu bese kunike khona sikubeke ngapha uzohamba benenkinga bangathi ngimprofeti kodwa ngizama ukuthi nguveze lezi inkinga esidibana nazo baningi futhi kwakhona ebholeni abahlelwe lezo zinto ngiyibuka lokho ngiyibuka okay ke ngasikho lapho lo mntwana lona akungathi ke into kezenzakalayo la eMthiya laba abantwana laba bayahamba babe nenkinga babehamba babe nenkinga labantwana uma engathathwanga isalukazi sakubo eyogeza insila kayise isalukazi simthatha lo mntwana ngilahlekile lapho isalukazi sakhabo mama umakoti wakhe angithi okay umama wentombazana so uma ngiyumlanjwana base ngiyashada umakoti akumele ngihambise hayi angithi mangithi umakoti ngisho lo umama angithi uma wakho mawuzala ingane uthi umyeni wami lo yes yebo umakoti wakhe ke ugogo yebo ugogo wakhe ozala unini uyena okumele uyena ke oxoxa lo baba wala ekhaya baxoxisane ukuthi uyambona lo mfana sekwenzeka 1 2 3 empilweni yakhe asimthathe manje ayogeza insila kayise ngoba ithonga la kubo la ngcola la ekhaya uzoyigeza kukhabo baba or kwababa no kodwa ke manje mkhulu ke before uqhubeka ke makuukuthi lo mlanjwana akanayo gogo 1 number 2 lo mlanjwana ubaba wa decide ukumphika wamphika yes yep mase kumele lokugeza kumiswa kanjani kulomlanjwana because sinemlanjwana eminingi yep uma ke kunezimo enjalo abelaphi abanikwe inhlakanipho yamathonga abelaphi abanikwe inhlakanipho yamathonga bayakwazi ukuyibona lengane ukuthi okay masingayithatha mhlambe siyise esigangeni siyigeze ngoba ithonga la uvele la ngaphandle akusilela la ekhaya siyithathe lengane siyise esigangeni unina angithi unecala la ekhaya unina uzalile la ekhaya unina akhiphe inkomo imbuzi njalo yokwazi ukugeza lo mntwana ahamba ageze lo mntwana ageze isidala sikayise afike ahlanjululwe eqedwe abuyiselwe ngaphakathi kuzobe kuphelile insila zakayise angeke isaphinda zimphazamise namhlanje sinobaba mina owami ubaba wazalwa umlanjwana waganelwe ekhaya kunina kwaphelela yonke into wafika uyise wamkhiphela inkomo ezu8 nenkabi yokumkhipha sawu9 wamkhipha uthe mayifika kubo samshaya isibha. Okay, hold on. So ubaba lo kamlanjwana uhambile wayokhipha inkomo khabo ntombazana khabo mama khabo gogo yes uze ezothola lo mntwana back azothola lo mntwana back umkhulu bese nganazi ingane okay kuselele yangane yakhe ayiphika ngoba wamphika lento ikhuluma nje ukhuluma into eliqiniso sekuselele yangane yakhe and uyayibona manje ngoba ikhulile nje ukuthi ifana naye ngqo noma ifana nabantu bakubo emva kwalapho wahamba ukhipha yonke into sekusele yena yedwa baba bese besele bebabili ola isowetho bese bawubaba wahamba wakhipha zonke izinto wahlawula enza amahlawulo ngoba umalume wakhe baba wayemkhulisile waganelwa kuye zonke izinto zaphelela wazwa nomfana umkhulu nje ufika ngo94 sekuzelwe ingane yasekhaya yokugcina ilasbon yasekhaya uyahamba umlanjwana baba useyahamba uyakubo sebeyamkhipha lapha ithonga lasekhaya kunina mase kufanele ukuthi lingene lapha kubo alisakwazi ukungena. So basically umlanjwana uyakwazi ukuthi ulotsholo bese uyakubo ubaba uyakwazi ukuthi hamba yolobola umntwana wakhe yena uyahlengwa umntwana eMthiya. Okay umntwana uyamhlenga awumloboli ngoba asuke ekhishiwa amahlawulo lona eyayenza ukuthi akhiphe lezi inkomo inkomo ezaseyibizwa umalume kababa ngenhlawulo ukuthi wena wenza icala la ekhaya waphika lengane wenza ukuthi okusho ukuthi amathonga la ekhaya ubuwenzani wena ubuwathuka ubuwathuka wena mawuthi lengane uyayiphika mawuyiphika njalo lengane usho ukuthi imithi sobani lengane izaliso ubani la ekhaya kusho ukuthi izaliso ubaba wayo lengane kusho ukuthi izaliswe abakwabo lengane uma wena uzoyiphika lengane uzalisa ingane yami bese uyayiphika zinhlawulo zalezi inkomo. Hey mara isinto ngathi sinezinto eziningi. Okay ngitshela mkhulu ke yebo ufisa ukwazi ukuthi uma kuukuthi ubaba wami akakhiphanga zonke lezi zinto ezifuna ukukhishwa nokuthi ahamba ayohlawula ikhaya aligeza ikhaya, kodwa ngikhuliswa kwababa
Yebo. ngidla yonke into ngithola kwababa hayi kwamama. Yebo. Ngisabizwa ngomlanjwana still. Yebo umlanjwana Mthiya ngoba ulokhuzana uma wakha kaganini. Umlanjwana. Wena uzalwe wasekelwa ithonga. Uyazi ke Mthiya leyo iyabadida abaningi. Iyabadida abaningi kanjani na? Wakwesithi mina udadewethu sasiyomganisa eMpumalanga. Siyomganisa kwaHlophe udadewethu. Ma lokhuzana siyomganisa kanti ubaba umntwana uSibari usegijimela phambili kumganisa nje usemmithisini. Umntwana wakhe wazalelwa ekhaya kubo. Unine seganile. Kodwa wahlala esibelethweni unine engakagani ithonga lingakahlanganiswa. Lingakahlangani. Okusho ukuthi ngoba ukhuliswa wena lapha isondlo sibaleke kakhulu emntwaneni. Isondlo nje siyiso sibaleke kakhulu emntwaneni. Uyakhuliswa wondliwe khona lapha kodwa mase wenzelwa izinto ubuyele ekhaya komama. Mase wenzelwa izinto ubuyele ekhaya komama. As much as sebeshadile. Abazali. Oh no sorry. No, I think I'm confusing this. Yebo ubuyela ekhaya komama uma kuyikuthi ukhuliswa yithonga abazali abaganene. Ukhuliswa yithonga la kababa kodwa. Konke isondlo nayo yonke into. Bese kuthi umulotsholwa. Okay, I don't want my matches to get lost. Yeah. So, mina umbuzo wami ukuthi uma kuukuthi ubaba akazenzanga zonke izinto ekufanele Yeah. kodwa ngikhulela kuye. Uyena ongondlayo, uyena ongenzela zonke izinto. So uthi wena kodwa bakumele kube khona izinto ekumele zenziwe ngawe. Kumele ziyokwenziwa le. Komalume ngoba umlanjwana wena. Yebo ngoba umlanjwana. Ngifuna ukuthi ubacisele because I saw that question beyikaningi. Ya kukanjalo Mthiya ubuyele ekhaya komama ngisho ngakuthi umfana ngisho ngakuthi uyintombazana kodwa leliyathonga lakwa baba uyakwazi ukuthi uma kuyikuthi likukhulise wase vele kufanele ukuthi mali kukhulisa ithonga likukhulise kahle izinto zakho ivuleke igcina ihamba kahle yizeke empilweni kungahambi kahle konke kodwa nje likukhulise leli ithonga izinto zakho zenze njani zihambe kahle mayihamba kahle kuba nomsebenzi kwababa wakho uyakwazi ukuthi leli yakhe ehlanganisa likazi lingikhulisile onganazi kwelamathonga uma kuba nomsebenzi beshoda nge10,000 unayo wena uyayikhipha uyabanika abakwababa ngoba benzeni bakukhulisile isondlo sibaleke kakhulu kuyentombazaneke ngoba yona ayisebenzi. Mina ke ngizokhuluma nje iqonde vele sebeyasebenza namhlanje abesifazana ayisebenzi le ntombazane inkomo zikamkhulu wayo ibuyisa ngokuyogana okay isiyalotsholwa lengane yentombazane kodwa ikhuliswa uyise ibe unine engagananga ikhuliswa uyise uthi ke mase sekulokhuzana isilotsholwa lengane umkhulu ozala intombazane noma ozala umama wakho umlanjwana wena uthatha inkomo eyodwa eyisithole inkomo ayise kubaba ukuthi lengane uyikhulisile wayondla siyabonga ithonga lakho le ntombazane nje eyinkomeni zayo ukhishwa inkomo eyodwa eyoba isondlo lapha ukuthi lengane biyondliwa kodwa abadla inkomo yithi ngoba lengane ingiyala ekhaya ngokomsamo. So basically ilento bengiyibuza engenza nama manje ukuthi akhona ukuyithola ngizoqala la ukuthi uwondliwa kwababa ukhuliswa kwababa uma imfanelo zingenziwanga zonke unfortunately makukhona into ekumele yenziwe ngawe kumele ubuyele komama komalume then usuthi uma kuziwa kwentombazane same ukuthi mhlawumbe yenziwa kwababa everything uma sekumele ilotsholwe unfortunately kumele iyolotsholwa kuphi komalume yonke into yayenziwa khona bese kuthathwa inkomo eyi1 year inkomo mayineqiniso nje umkhulu vele kumphoqa futhi nalokho ngoba lengane vele ikhulisiwe la ekhaya bese thatha inkomo amnike umlingani wakhe noma umlingani wakhe amnike inkomo athi nansi inkomo umlingani wami ngiyabonga ukuthi ungikhulisele lengane. Wow. So basically ubabazali beshadile awusiwe umlanjwana. Hayi ngeke kuphela ube umlanjwana. Nayi ke la ngifuna ukubuza khona ke. Uma kuukuthi abazali bami basayinile nje kuphela enkantolo. Wayisiseleke lapho mthi
Abazali ngifuna undaba manje ayize. My question is, okay, ngiyeza ukuthi you can't be umlanjwana uma abazali beshadile. Yeah. So sekufuna ukwazi ke mina cause siyashada guys. Siyasayina these days. Uma ukuthi umama nobaba bami basayinile bakho umuzi wabo, then ngazalelwa lapho kulowo muzi loyo. Ngabe ngiyini ke lapho? Ngisewumlanjwana or angisumlanjwana? Umlanjwana nomama uyintombazane nazo ephelele. Ubaba ulobolile. Njengoba elobola nje uselalile nawo noma usekuthathile no, akalobolanga kodwa bahambe bawubhala bawusayina siyasayina manje khehle. Okay fine, akalobolanga ubaba usayinile. Then my follow up question was ukuthi uma ukuthi ubaba ulobolile basayina azange igqaqo azange kwenziwe ini umlanjwana lapho. So those are my two questions. Okay ke Mthiya kwesiqale lapha ke kulona ongalobolile kodwa bebe behlala bobabili umama umama uhlele esigangeni. Talk to the bunches. Umama uhlele esigangeni Mthiya. Uhleli nje esigangeni kahle futhi usesigangeni ngoba la ekhaya uma kuphuma intombi iyogana kuba khona umqhoyiso kuba khona umncamo umqhoyiso ungale kwababa umncamo la ekhaya le ntombazane iyancanywa into ke ngesixhosa bathi ukuyincama into ukuyidela uyithanda uyayidela uyithanda le yankomo leyana ibizwa ngomncamo ngoba siyakuncama ubaba akafuni uyogana akathandi yebo ungahamba uyogana ubaba akathandi kuyogana ukuthi uhambe uyogana ngoba into eyenzakalayo uyabazi ubunzima abuthweswa unina nobuthwalo uma walengane la ekhaya engabuthweswa ngawuye abuthweswa izimo zaleli ekhaya uyayibuza ukuthi lengane yami lapha yakhona izoficana nezimo ezinjani kuloya muzi usuke engathandi ingakho ethi ngiyayincama lengane akhipha inkomo yokuyincama ukuyesula la ekhaya akhulume nezidalwa zakubo ukuthi nina bomolase bonzima boPutin bokhondlo nayi ingane siyaphuma hambani nayo niyigade lengane lapha yakhona niphinde niyondle lengane lapha yakhona bakhuluma lokho ubaba mayikhuluma ngenkomo yomncamo ekhipha lengane manje mayikuthi nihambile nina nayo isayinela nahlala nina uncanywe nini la ekhaya ugado ubani uyokondliwa ubani la ekhaya ingakho ubona abantu abasayinile belwa kakhulu uthole sebethi siyadivorce sesikunjani njani kuyaliwa ngoba ethongeni awukwazi ayikho idivorce ethongeni okwazi ukudivorce phela ethongeni ngoba aphumile amakhehla la ekhaya ahamba nawe lana cela ubaba ngenkomo yomncamo aphumile ahamba nawe ukuthi ke siyogada siyokondla phambili. So ingane ezalwe lapha emsayinweni imlanjwana hayi imlanjwana le nomama akasingumfazi uyintombi njalo uyintombi intombazane uhleli nje esigangeni akaziwa ukuthi ukuphi as much as isayinile kwa celebratewa ngoba izinto esizibonayo lezo khehla these days nakho ke inkinga ke isekuthenini ayakwazi namathonga abikele ubani ukuthi wena ulapha ya esigangeni sasemambatheni ngoba naye umfana kwayena nje ukwemukela kanjani ngoba uma kunjalo Mthiya uba umanka la masu kumele usudlule emhlabeni usudlule emhlabeni sekumele uncwashwe nanso-ke indaba. My manches and thoughts, I hope you're still enjoying this. Ngizwile again umuzi othwele ngumfazi wephepha. My darlings, please do your research. Yeah, then asizalana kuleyo ukuthi ubaba ulobolile sahamba sawusayina enkantolo azange igcaqwe azange kwenziwe yonke into then bese sithenga umuzi sakho umuzi wethu uzala abantwana ngabe nabantwana labo baseyimlanjwana yebo bayimlanjwana Mthiya silapha ke Mthiya angithi isintu sithi owesifazane akagani esezele noma ugana bese izalela abantwana kuphi emzini eganile hayi eshadile ngoba ukushada yikho kuyobhala lokho. Usumlobolileke lo muntu useyingoduso yakho usewumakoti ngoba leli igama elithi ingoduso yilelo esilibiza ngomakoti namhlanje ukuthi usumakoti
uyakwazi ukuyolekelela kubo wendoda awuyili ukuyolala uyolekelela uma kukhona izinto ezenziwayo khona ekucela ukuthi ngicela izinkuni aytheziwe la ekhaya amanzi awakhiwe utheze lezo nkuni mase kusondela umsebenzi uphindele ekhaya kodwa awulali naye angithi ulotsholiwe wena usumakoti walapha usufake nalento eyumhlonipho ehlonipha le yandoda ngoba awukwazi ukufaka inkehli ngoba awukalali wena awukakhehlezwa wena ubani osekukhehlezile wena usuzofaka inkehli nje inkehli kasiyibeke eceleni ngoba sizoyithinta inkehli ufake lento abayibiza ngodontashi namhlanje lento eyumhlonipho ukuhlonipha inkomo zendoda ezaphumayo bese ke uyakwazi ukuthi kuze kufike usuku lomgcaco kodwa mawukuthi wena ulotsholiwe nase niyayidecide nobabili ukuthi hayi siyo sayina bese sakho umuzi noma sithenga umuzi sesinemali thina esenza umcimbi khona sinemali bese siya celebrate ngibiza abangani ini si celebrate ukuthi mina ngiyashada azobashadisa hayi ke niyashada nina nishadele esigangeni lomgcaco wena ubusisiwe kolamathonga awaziwa nihlalele esigangeni nje nini uzothi mawushona wena uphindselwe kini uphindselwe kini nezingane zakho ngoba zisekelwe lithonga lalapha alisulwanga okesulwanga ngembuzi yophaphe la ekhaya lomuntu kunembuzi yophaphe phela umncamo nembuzi yophaphe umncamo umela amakhehle esibayeni imbuzi yophaphe iyokusula ezalikazini and so kusho ukuthi isinemlanjwana eminingi yonke abantu abaningi bayinemlanjwana eminingi my manchi noma nithi nishadile nina nisayinile uma ngezwanga izinto ngendlela umlanjwana noma ngakuthiwa kulotsholiwe mthiya mawungacacanga kwaphuma imbuzi yophaphe kwaphuma inkomo yomncamo vele wena umlanjwana kufanele ukuthi wena ube umlanjwana aziyeke izingane zabafana ngoba izona kakhulu ezithi ubaba walobola ubaba wahlawula zigijime ziyema kubo ifika izinto ibhede kakhulu naseqaleni sinayo lenkinga ingakho ngijabula kabi nje mthiya uma ungithintela lesihloko somlanjwana ngoba imlanjwana namhlanje sinayo miningi kakhulu abantu abayitshena ukuthi ngoba abazali babona behlala bobabili bayitshena ukuthi kushuthi bayaganana laba bantu yes baganana kuphelele mayefika kumelaphi uthi abaganene abazali manje uyabuka umelaphi hayi lo muntu ungasekhaya kunini hawu kanjani na athi buyele emuva wawukuphi bezalwa beganana abazali ngangakabikho kodwa ngiyayibona izithombe nesitifiketi sakhe sikhona hawu yini le uyayibona kuphinde futhi nengane ithi ingiyasekhaya konina ilo bambiza ngomshana ke lo bathi umshana ithi unina egane esayizele la ekhaya wagana esayizele la ekhaya wayogana kodwa uyise wagana esayizele still lengane isele la ingumshana la ekhaya isele la ekhaya konina ngoba izalwa isasekelwe yitho ngola kuphi lasekhaya konina kufanele ukuthi uyise mayezoyifuna akhiphe isisekelo inkomo yodondolo. Okay, ngicela ukwazi lana bengifisa ukwazi ukuthi uma ngabe umama washada kodwa wangakhishwa ekhaya. Yebo. Bese indoda yakhe yashona, ingane ayithola nomunye umuntu. Okay, let's leave that for you long. That for you long, yeah. So but here's my question. Mawukuthi umama ke bese kulotsholiwe konke sekwenziwe sekushoda nje ukuthi beyicace then ubaba bese yashona. Bese yashona ubaba. Yeah. Akakakhishwa lo muntu. Inqobo umncamo nani nophaphe iyona into eganisa umuntu le buka lapha ke mthiya nakho yana ke insizwa ayinawo amandla ayinawo amandla kuhambe kuyobalwa amatshe kuthiwa zobala amatshe ngoba inkomo kasinazo kodwa into ebalekile kulowo mgcaco lowo umqhoyiso inkomo umqhoyiso ukuthi insizwa imemukela umfazi noma iyemukela intombi kube khona uphaphe kubo nomncamo okuyikhipha lezi inkomo ezimbili zibalekile nembuzi yakhona nembuzi yakhona zibalekile nembuzi yakhona ngoba ngale kubo umfana kunalembuzi yokumchola kunembuzi yokumchola manje inkomo ingekho kilobolo lingekho kodwa into ebalekile uphaphe imbuzi yokucholisa inkomo yomqhoyiso kuzoba yilokhuzana inkomo yomncamo
ziwu4 lezi zinto lezi ngale kubo mfana umqhoyiso nani nembuzi leyo yokumchola yokumfaka isicholo lapha afaka khona inyongo la lo yamuntu wesifazana. Okay, so this is the last one, then we will need to close and come back and do it long. Okay. Ngiyabona ukuthi these topics we are touching. Inde. Yes. So ngifuna ukwazi la ithi manje efuna ukwazi imanje lena ithi manje if ngingumlanjwana wakwa whoever the name kubo kamama but ngibizwa isibongo sakwababa. Ubaba wahlawula but akalobolanga but ngane zami zibiza isibongo sakithi. So mawukuthi ubaba wahlawula kwenza konke ngisabizwa umlanjwana. Yebo ubiza umlanjwana. Ubaba kanti lo mlanjwana ishintsha only makwenze njani? Makuganwana. Mangaganweni uyohlala umlanjwana. Uzoba umlanjwana nje. Noma bekuthiwa kuhlawuliwe kwenziwa yonke into. Noma ngakuthiwa kuhlawuliwe kwaze kwalotshola umama bese lotsholiwe yahamba indoda noma wahamba ulokhuzana ubaba bagcina bengacacanga ayikho into enjalo kufanele ukuthi ubuyele uyoba umlanjwana kwalotsholwa ubuyele uba umlanjwana ngoba isidumbu sikama wakho ufanele singatsho kubo ngoba sikhishiwe. My minds and thoughts, this is a broad topic and definitely we will continue this topic, but for now we need to close this and Ubaba Mazibu, of course, he's coming back ukuzokwenza ilongwe nami. But I hope nichazelekile kakhulu indaba yomlanjwana ngoba indaba enkulu. What I've learned today kuwe Baba Mazibu mawuchaza kumele senze izinto ngendlela eyiyo. And uma senze izinto ngendlela eqondile ngiyacabanga ukuthi nale inhlupheko esibhekene nazo zingehla futhi ingaphela mthiya kodwa ke yize ingeke izisheshe iphele ngoba sekukhona umonakalo omkhulu phambili. Yebo kodwa zingehla nenhlupheko le esiyibona manje ayingehla kakhulu. But the generation that is coming if befunda bebukela izinto eziso I'm sure ngakhona. But get your word of wisdom, then we are closing this. Uyabona sithinte kahle sathinta indaba yomlanjwana. Abantu abaningi ngiyacela insizwa kakhulu. Insizwa zinenkinga mthiya. Ngicela ukuthi nje ziyazi lento ukuthi ukuba owasekhaya komama ukuba yilongo njalo umlanjwana akusile icala kujule kakhulu kufanele ukuthi nje omalume uma usukhulile usuyokwazi ukuthi usuyaganwa wena njengomlanjwana ukwazi ukuthi omalume bakwazi ukukhipha inxiwa ukwazi ukuthi uyodedela nethonga lasekhakini elikuzalile kuma wakho likwazi ukuthi likuvakashele uma selihlanjululiwe. Sike sakhuluma ke emva sathi lidinga ukuthi lihlanjululwe lisuswe insila zalo kulomntwana. Uma ke selihlanjululiwe lizokwazi ukuvakashela ngoba abavikeli bakho balele kulithonga la kababa. Abavikeli bakho leli lasekhaya komama lizokondla ngoba vele ubiza lona emsamo. Manje insizwa ngiyayicela ukuthi insizwa zikwazi ukuthi zikumele ukuba imlanjwana ngoba uma zihamba ziye emakubo zizophelelwa yiyo yonke into zinga-end up ayifile futhi. Ngiyabonga. My minds and thoughts, thank you so much. It's a wrap for now. Thank you, Baba. Siyabonga.